Babakatunu beluyeke manje lemkhuba wenzayo yokuhamba ungabuye ekhaya. Babakatunu beluyeke manje lemkhuba wenzayo yokuhamba ungabuye ekhaya. Babakatunu beluyeke manje lemkhuba wenzayo yokuhamba ungabuye ekhaya. Wena uvela uhambe nje uvela uhambe ungasabi uyokusekhaya. Sokala mudlala ngami noma ngibekezele ngaze kube nini. Weminyaka elishumi ungasabi uyozongibona noma ngibekezele ngaze kube nini. Weminyaka elishumi ungasabi uyozongibona. Wesokala mugogo noma ngibekezele ngaze kube nini. Weminyaka elishumi ungasabi uyozongibona noma ngibekezele ngaze kube nini. Weminyaka elishumi ungasabi uyozongibona noma ngibekezele ngaze kube nini. Weminyaka elishumi ungasabi uyozongibona. Wena uvela uhambe nje uvela uhambe ungasabi uyokusekhaya. Wesokala mudlala uhambe nje uvela uhambe ungasabi uyokusekhaya. Sokala mudlala ngami noma ngibekezele ngaze wethule ngimkhuze wethule ngimbonise ngithawo wabhiyeka amantombazana ingozi akanye. Wethule ngimkhuze wethule ngimbonise ngithawo wabhiyeka amantombazana ingozi. Ungithule ngimkhuze wethule ngimbonise ngithawo wabhiyeka amantombazana ingozi akanye. Ngithule ngimkhuze ungithule ngimbonise ngithawo wabhiyeka amantombazana ingozi akanye. Ngithawa waqaphela amantombazana ingozi akangizumba. Basopa amantombazana wemfana wami mfana mumala. Basopa amantombazana ingozi owajiyeka amantombazana wemfana wami mfana mumala. Basopa amantombazana ingozi basopa amantombazana wemfana wami mfana mumala. Basopa amantombazana ingozi basopa amantombazana wemfana wami mfana mumala. Waqaphela amantombazana ingozi yes mama winkinga yokuletha emhlabeni aphinda athumele wabhukanyawo ubasuka mntana winkinga umuntu winkinga umuntu basuka mntana obheka mntana winkinga umuntu
majikele sobe nawo uzophela umuntu waze umuntu yenza uNkulunkulu weyidingi khona lena enkanda kwelasemandla bakhende isikole awusukaleni madoda awuzinta bithi sawubona lapho wethu utshani fana kandlovu khuphula ibhala khuphula Bravo! Ngiyakhonza ngobizwa imbobo. Hey geni, engabe kuyoze kube ngivimba leyo mbobo. Ayikhali kuvinjwa imbobo la. Siyakha. Oha! Ongizwa kahle masikandi ukuthi ngithini kwasengifikile manje. Kuseyifunze shisho bagiya kwenza kwabolela kongwane. Kodwa ukugitha. Injalo indaba. Aha! Ayazi le ndaba mina konakele noma nginendaba amakhulu ayibe ziyetshela ngizwa ukuthi ngithini kuba sinike somfana manje ngiyabingelela kibo bonke ababukele njengamanje obabingelelayo ke umuntu uyenziwa uNkulunkulu weyiginqa kanti cha nguNkulunkulu wabo abafana nguNkulunkulu wabo bonke abafana ngeyidingi yimi ngibaphetha oha ngiqhamuka lena ke enkandla kuKwaZulu Natal lapho enkandla kwaSampungose ngisemakhendle isigodi ngilapha nje bafowethu phambi kwenu namhlanje kuyintokozo enkulu kimi ekutheni ngibuye ngihlangane nani kulonyaka ngizona ethulela ke umsebenzi kamuntu yenziwa omusha okuphumile kulonyaka nokhumbula ke ukuthi umuntu yenziwa bekade ekhiphe umsebenzi noma ialbum esihloko sithi ngangakutshela kanjani okuyialbum ke engithokozise kakhulu mina ngoba ngithe ngifika nangikhombisa uthando lwesimanga namazwi ebeniwakhuluma kumina ebengikhulisa usuku nosuku konke nezingqinamba ebengibhekana nazo bezingikhulisa usuku nosuku ekuthenini ngibe umuntu yenziwa enguyena namhlanje Bomangimi satane ngoba mina nginonya silesi bomangimi satane ngoba mina nginonya silesi bomangimi satane ngoba mina nginonya silesi kube nabantu abaseneqiniso njengani bathandi nabathenga umculo kaMaskandi ngoba anivamisile ukukhuluma amanga nanoma bekuthiwa niyafunzwa ekutheni nenze njani ngaloya muntu kodwa ekugcineni kosuku uma seninodwa niyakwazi ukuthi nisho ukuthi ayibo ikhona njalo into ekhona kuloya muntu ngibonga nje kakhulu ngalokho ekutheni ningikhombise mina ukuthi ngabantu abaneqiniso kakhulu abangenzi noma sebefuna
i-album ke lena enginayo iphethe amanoni ayishumi 2. Angisuye umuntu unojwayele ukwenza uhide intende nje into engapheli. Ngumuntu ojwayele ukufinqa kodwa ethi efinqile kodwa kube kulikhulu. Ngoba kule album akufanele ngikufihle futhi akufanele ngikuthandabuze ukuthi kuzovela abantu sebedideka isikhathi eside. Mningi iminyaka abantu bedidekile, abantu bengazi ukuthi lento abakholelwa kuyona kangaka, lento abayithanda kangaka kanti isukaphi. Ngifuna ukubatshela ke mina namhlanje ukuthi le style lesi esindida noshuni lo okuhlala ukukhulunywa ngawo njalo nje yonke indawo la kusuke kukhulunywa khona okamuntu uyenziwa lo shuni wakhe lo mfana nimbone ehleli lapha njengamanje impela omncanyana ngomzimba kodwa omkhulu kakhulu ngemsebenzi ngoba ziningi izinto mina esengizenzile kwasho ukuthi angizenze endaweni right ukuthi ngikhonjiswe ukuthi kukhonjiswe lonke izwe kungakhonjiswa mina kuphela kukhonjiswe lonke izwe litshelwe izwe ngomsebenzi wami mina ebengiwenza la kulo mculo kaMaskandi. Angifuni ukuthi ngikante kakhulu. Ngibonge bafowethu, ngibonge kuney'nsizwa laphana ney'ntokazi nomama nobaba ababeseka umuntu uyenziwa kusuka ngidedela i-album yokuqala baba nami nanoma bekuthiwa ngiyaqhuzuka basuke benami kube yibona basho ukuthi hayi ungakhali mfana kuzophola la. Ngiyabonga kakhulu bese ngibonga kule nsizwa le yakwadladla kuthiwa ushintsha kulunga ibiyaziwa ngosigqiki manje isushintsha Betela Maskandi ngabethela siyadumisa umuntu uyenzi usefile betela mculo ngabethela yadumisa ake ubheke into zabantu seyibuyele banikazi akenibuna shobshobo iblatani shelangazi akenibheke into zabantu seyibuyele banikazi yokonto bencane esikela mkhoshobshobo iblatani shelangazi umuntu uyenzi usefile betela Maskandi ngabethela ake ubheke into zabantu seyibuyele banikazi ake nibheke unoshobshobo isele elincane selishelwa manzi.